abantu bajabulile workshop mfethu uma beungena stage wenza ngani? Sawubona wekhuluma kunjani wekhuluma. Konakele workshop kusukile ukukhuluma uthi sawubona wekhuluma wakususe workshop kusala abantu bexokozela kana wethu asibingelele. Naphila futhi. Siyaphila qhawe lakithi mfethu abantu bajabulile workshop mfethu uma beungena stage wenza ngani? Sawubona wekhuluma kunjani wekhuluma. Cha futhi isegazini nje isegazini mfethu. Kube kuhle kakhulu ukubona abantu bethokoza kanje. Noma ke kube nenkinganyana ekhona encane ukuthi abantu benganeliseki kodwa siyabonga mfethu ithuba. Mfethu umsebenzi wakho abantu bawuthokozela kakhulu wawulindele ngasikhathi ke uzokhipha ingoma zakho ukuthi hey ngelinye ilanga zojajulela kanje. Ayi futhi kungithusile okwalezi siwenza kakhulu. Ngahamba nje e-studio ngangihamba ngayida futhi ngiyadlalela keyboard leginqi nakho konke. Ngafika ofix isikhwele kwawuyo ngishuzela kahle ingoma. Zavele zenza into eziyenzayo. Qhawe kithi abafisa ke ukuzidownload ingoma zakho bayithola kuphi and nawe futhi bakulandela kanjani? Futhi ngizoqala ngepage lika TikTok uBalance SA, ku Facebook uBalance mali encane SA. Bese kuthi ingoma lezi esanda ukuphuma nje usesha uBalance topic. Ziyavela uBalance featuring Shenge sawubona wekhuluma uBalance singamawele. Qhawe kithi sibheke uma holiday agudi mfethu mhlamba amazwi wena Balance ongadlulisele esizweni. Ngibafisela iphasike elihle bonke abantu bephathe kahle abashayeli emgwaqeni bephathane kahle emakhaya kuncipha ingozi abantu bephephe. Mfethu siyabonga kakhulu isikhathi. Siyabonga kakhulu but ngibonga kakhulu nethuba. Mfethu silokane sibacoshe njalo sizwa ukuphawula kwawo amaciko ngapha nangapha izihambeli futhi.